Labafana uMeshaki noShadraka noAbednego lithi iBhayibheli babethujiwe. Yabethujiwe beza lapho. Lithi bakhona nomunye wathudayile. Kodwa mhlaba uyesithombeni bavela abathathu. Lithi iBhayibheli kwasekuthiwa awenziwe isithombeke. Uma senomlilo uzongakhothami apho somlilweni. Ngiyadlula nje la. Kodwa selithi iBhayibheli-ke uma labafana benqaba ukukhonza isithombe. Indlela abanqaba ngayo bathi-ke uNkulunkulu asikhonza uza kusikhulula noma engasasikhululanga yosala kwazeka. Le statement esibili siyangilimaza noma engasasikhululanga ngoba kuyosala kwazeka. uNkulunkulu wanqaba ukuthi aveze lesesibili statement. Wafuna ukusala kwaziwa lesoqala. Ngoba kuyenzeka ukuthi abantu bengekholwa uNkulunkulu kodwa bemthawutha. Kodwa benhlala sikhonza uNkulunkulu onomthawutha kodwa yena aqhubeke athembeke. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibheli basebephoswa-ke esithandweni somlilo. Uma sebephosiwe kwavela owesine. Ukhona yini omahlulayo uNkulunkulu? Lithi bakuvela owesine bangena bebonakala berawunda emlilweni. Lithi iBhayibheli bangasho emshunweni. So bashaka bebagqokile angagashwa njenginobho. Wasebonakala owesine phakathi kwabo. Lithi Nkosi asifakanga yini abathathu? Nanto owesine phakathi kwabo ukhona yini ongahlulayo uJehova. Lithi iBhayibheli kwacaca ukuthi le kade beyizama yokuthi bafuna ukuthi benze competition noNkulunkulu ayikho. Baphuma bafana bengenalutho. Ngoba uma usumkholwa kahle uNkulunkulu umkholwa nasesimeni la ubona kahle khona ukuthi ngiyafa o angifi. Kodwa sengibambele into eyodwa ngiyamazi. Sengibambele ukuthi ngiyamazi. Lekuba sidlula lapho. Ngithe kwakhona noDanyela abantu abangalamilweni. LekuDanyela utholakala naye esenkingeni yokuthi ufanele wenziwe umthetho angawuphini umthetho wokuthi ungathandaza ubonakala ethandaza. Bese beyasho ukuthi no Nkosi manje sinenkinga la. uDanyela ubhizi lathandaza ukuthi asingathandaza. Inkinga masemazi. Masemazi. Kunzima ukushintsha mpendule kwenye indawo. Ngoba sengiyamazi. Amen. Kwangathi uDanyela uyenza ngenkani noma esekhuzwa. Kwangathi ufundeke yena uHebrews chapter 13. Wathi nguyizo. Kwangathi bayabuza ukuthi manje ndoda wakoloza ube sekuzokunomphango enkonyama. Lezi nkonyama zilaphile kodwa waqhubeka wenza into ephuma yenza. Manje wena kunenkonyama wathi inkinga ngibone befakwa laba abanye ngabona uNkulunkulu aphuma nabo. Wathi inkinga yesterday and today and forevermore. Angeke ngiyabonisa noma ngiyabona ukuthi angathanda abantu bekhona ngiyeke ngithande ngoba ngibonisa yesterday today and forevermore.
ukuthi lokho wenza isona usengawenza ngoba manje sikhothi uNkulunkulu osuke wabuza umbuzo masini lo mbuzo wakhe ukukhona yini omehlula uNkulunkulu manje umbuzo kase jawubuzile ukuthi utayiki nabadlula uma singashintsha manje sengabe la uma ngena yikho abadlula Yebo. Hallelujah. It's Bible. Ukhona wesifazane wenomoya Jesus. iminyaka yo-12 then lithi wazama konke Yeah. esezame konke wahluleka konke Hey. wezwa ukuthi kunojesu ozodlula wathi manje-ke inkinga bonke bekuzama sewumdlulile nangu-ke ujesu inkinga lo owesifazane akenzanga into esiyenzayo ukuthi siyamzama wathatha isinqumo manje thina sinenkinga ukuthi ujesu siyamzama ngamanye amanye siyatitiyela nje ukuthi mangenze imali singamshiya futhi Yes, Lord. Yeah. kanti le ifuna abantu abanesinqumo ukuthi noma ngifika kuye ngingasenzekanga kodwa ngisazohlala kuye Hey. Hey. lo wesifazane-ke wathatha isinqumo ukuthi ujesu bezodlula lesi sengihlulekile ngincamile ngizamile kwahluleka bangakabazamile benemizamo yabo ababona manje ukuthi no yazini sengizamile ngihlulekile abazodinga ukuthi beze kujesu bengezile uzozama kodwa sebenqumeza inhliziyweni zabo ukuthi beza kuye lithi iBhayibheli wanquma lesifazane listen lesifazane uyangamvumi mina ukuthi eze kujesu ngoba kuthiwa umuntu wesifazane onomoya bangavumelekile abe phakathi kwabantu Yebo. kodwa lo wesifazane wajonga umthetho into ekujobisa umthetho ngathi naye ufundile wafunda uJeremiya wakukhona yini Hey. Hey. into ekujobisa umthetho ngathi uhambe wagijima wakuJeremiya wabheka wathola uchapter 13 wafunda yena wathi ukhona nomahlula kaNkulunkulu wathi lo mthetho angivimba kodwa ngoba umahlula uNkulunkulu sengiyongena phakathi kwabo nomthetho angivumele kodwa sengiyakhona leziBhayibheli wafika wakakhuluma lutho kaJesu wafika wamambatha leziBhayibheli umabonitanga nomisekelelika umabonitanga nomililithi leziBhayibheli wakamwasenta Yebo. esinye izinto ziyadinga nje uze nesinqumo esiphelele with a sober mind uze nesinqumo esiphelele Hey. uze kujesu nesinqumo ingqondo yakho isoba so then noma kungenzeki namhlanje Oh. kodwa uzazohlala kodwa-ke nento engiyithandayo uNkulunkulu uma ezi-introduce uzi-introduce njengoNkulunkulu ongakaze ahluleke Jesus. uzi-introduce njengoNkulunkulu ongakaze ahluleke Yebo. bamthestile laba abafana ukuthi angahluleka yini wasiveza njengoNkulunkulu ongafuni ukubonakala ehluleka Hey. wamthatha uDanyeli ukuthi angahluleka yini wasiveza njengoNkulunkulu ongafuni ukuhluleka uNkulunkulu uyanqaba ukuhluleka esimweni sakho uNkulunkulu uyanqaba